uSipho noThabo bangabangani. Nangu uSipho noThabo bangabangani. Bahlangana kudala eRoodeport High School. Bahlangana e-high school kudala kakhulu. Sebengabangani iminyaka eyishumi manje, kusukela ngonyaka wezi-2015 kuze kube imanje ngonyaka wezi-2025. Sebengabangani iminyaka eyishumi kusukela u-2015 kuya ku-2025. Manje kulonyaka lo sebengabangani iminyaka eminingi, iminyaka eyishumi. Badlala i-tennis esikoleni, kodwa manje sebeshintshile. Sebethanda i-paddle kakhulu manje. Kudala esikoleni lapha bafunda khona, bagcina esikoleni, babhala i-matric ngo-2015. Esikoleni badlala i-tennis. Kodwa manje angithi ngo-2025 manje lento i-paddle liyaduma manje. Ikakhulu eGoli abantu abaningi badlala i-paddle manje. Badlala i-paddle kanye ngesonto. ngoLwesibili ngo-6 ntambama e-Paddle Zone eGoli. Njalo ngesonto badlala kanye ngesonto badlala i-paddle. Badlala ngoLwesibili bili kuchaza 2 ngo-6 ntambama. Badlala e-Paddle Zone eSenton eGoli. Badlala i-paddle njalo ngesonto ngoLwesibili ngo-6 ntambama. Kodwa namhlanje ngoLwesibili uSipho ufuna ukuhlangana phambi kwesikhathi. Ufuna ukuhlangana ngo-5 ntambama namhlanje. Namhlanje kodwa uSipho uyacela ukuhlangana phambi kwesikhathi. Hayi ngo-6. uSipho ufuna ukuhlangana ngo-5. uSipho usekhaya uyamfonela uThabo. Sipho: Sawubona Thabo, usulungile? Uyezwa uSipho usekhaya uyamfonela uThabo uthi sawubona. Usulungile? Uready? uThabo: Yebo, ngilungile mngani wami. Sizodlala e-Paddle Zone namhlanje? uSipho: Sizodlala e-Paddle Zone eSenton njengokujwayelekile. Njengokujwayelekile. As usual, as normal. Kodwa ngicela sihlangane phambi kwesikhathi kancane. Kunganjani ngo-5 ntambama namhlanje? Njalo ngesonto bahlangana meet ngo-6 p.m. Kodwa namhlanje uSipho ucela ukuhlangana phambi kwesikhathi kancane. Hayi ngo-6 ucela ukuhlangana phambi kwesikhathi ngo-5 ntambama. uSipho uyabuza uThabo uthi kunganjani u5? Hayi u6, kunganjani u5? uThabo: Akunankinga mfowethu. Ngabe uzoletha induku yakho entsha ePaddle, iBlade Pro V3? Nayo induku ye-paddle entsha, iBlade Pro V3, induku ye-paddle yase 2025. uSipho uthanda iPaddle kakhulu, wathenga induku ye-paddle entsha. Biza imali eningi. uThabo uyasho uthi akunankinga, no problem. Yini? uSipho akakwazi ukuhlangana ngo-6, uyacela ukuhlangana ngo-5. uThabo uthi okay, sharp, akunankinga, sizohlangana ngo-5 and uSipho
uzoletha induku ye-pedal yakhe entsha. uSipho. Yebo, ngizoyiletha. Imnandi impela. Sizobona ukuthi ubani ozowina namhlanje. Nazo uSipho uyasho, hayi induku le ye-pedal imnandi ngempela. Uthi hayi sizobona ukuthi ubani ozowina. Obani ozowina namhlanje, ngoba uSipho unenduku ye-pedal entsha. uSipho ucabanga ukuthi uyena uzowina. uThabo. Impela, kodwa wena uzophinde ushawe. Yimina engiwinayo njalo. Uthi wena Sipho uzophinda again ushaywe. uThabo uthi yimina engiwinayo njalo ngesonto. uThabo uthi uyawina. uSipho. Hayi cha, ngeke. Ngizokukhombisa ukuthi ubani ingcwenti yangampela ye-pedal eGoli. uSipho uthi hawu ngeke, hayi. uSipho uthi hayi imina engizowinayo. uThabo uthi imina engizowinayo. Uzohamba ngani namhlanje? Uzohamba ngani? Ukuhamba ngemoto, ukuhamba ngetekisi, ukuhamba nge-Uber, ukuhamba ngebhanoyi. uSipho uyabuza. uThabo uzohamba ngani? uThabo. Ngizohamba ngemoto yami. Wena uzohamba ngani? Okay. uThabo uzohamba ngemoto. Imoto, a car, imoto. Uyabuza. uThabo ubuza uSipho, wena uzohamba ngani? uSipho. Mina ngizohamba nge-Uber. Imoto yami iyalungiswa. Balungisa i-cylinder head gasket. Kuyabiza. So uSipho uzohamba ngani? Nge-Uber. Ngoba imoto kaSipho iyalungiswa. Nabalungisa i-cylinder head gasket, lento iyabiza. Biza kakhulu. Ukulungisa lento kuyabiza, angithi. uThabo. Hayi, kuyabiza impela bafu. Kodwa ngingafika ekhaya lakho. Ngikuyise e-pedal zone uma ufuna. Manje uThabo uthi, "Ayi cha, mhlambe mina ngizokwazi ukufika ekhaya lakho ngikuthathe siya e-pedal." uSipho. Hayi, khululeka. Ikhaya lami likude nekhaya lakho. Ngizohamba nge-Uber. Kulula phela. uSipho uthi, "Ayi cha, ikhaya lami likude nekhaya lakho." Uthi cha, khululeka. uSipho uzohamba nge-Uber nje. I-Uber kusho ukuthi kulula, easy. Kulula.com, ku-easy. Thabo. Hayi, kulungile. Sizobonana khona e-pedal zone ngo-5. Kulungile, sizobonana. uSipho uzobona uThabo uzobona uSipho. Bazobonana
bona ukubonana. Bazobonana le paddle zone eSandton. uSipho, impela sizobonana khona ntambama. Zilungiselele ukushawa. Zilungiselele ukushaywa. Zilungiselele. Prepare yourself. Insert. Be prepared. Amaqala siwanqume kamnandi zilungisa lanetha. From the Lion King, bakhuluma kanje bathi zilungiseleni. All of you, prepare yourselves. Yourself. Prepare for zilungiselele ukushaywa. Thabo, hayi ngeke ukubone lokho. Ya uThabo ngizilungiselele ukushaywa ngepedal. Awu ngeke ukubone lokho. Never see that. uSipho, sala kahle. uThabo, sala kahle nawe. Siyabonga kakhulu sisizakithi ukuthi ufunde lokho wahlola nesiZulu. Manje kuzoba ama exercises nge ChatGPT. Mina ngisebenzisa, I use ChatGPT zokwenza some exercises, so come have a look in the link down below. There'll be a link to Patreon where that will be available. Ngiyabonga kakhulu bafundi. Salani kahle.